Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ungithwalile ngaze ngafika la enkonzweni. Ngiyamdumisa kakhulu ngelesi mangaliso. Ngithanda ukubingelela ubaba nomama nobaba bonke abakhona abafundisi nabomama abafundisi, omama bonke, iy'ntombi nensizwa no-Sunday school egameni likaJesu. Ngibingelele nalowo osishayela egameni lenkosi yethu uJesu. Igama lami mina ngingukhuphukile uLozwi Sesikhothi, kodwa ngikhonza-ke ngaphansi ebhekini umama uMashabalala, umfundisi wethu wasentabeni. Ngizobonga uNkulunkulu namhlanje ngalokhu angenzelele. Untombazane wami ubegula enento ela esiswini, into kade imcina mangabe nje kufanele ahambe kasisha angakwazi ukuphefumula, nanokuthi umthelela wako lokho bekuwukuthi ukhuphele kakhulu. Manje mawukhuphele-ke ziningi izifo nodokotela abangena. Hhayi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba wangena esibhedlela eHilton lapha eMaritzburg ngomhla ka-9. Ngibonga umkhuleko nje yabazalwane, bonge ubaba wakhuleka, ngibonge nabazalwane abasebhedlela. Ngangingabatshelanga ukuthi-ke nginenkinga yokuthi intombazane iyagula, kodwa ngokulalela uNkulunkulu ngabona sebetheleka ngobuningi babo bezokhuleka. Wahamba-ke waya esibhedlela mhlaka-9. Mayefika khona uNkulunkulu emuhle, wangena-ke etheatre esejabuleyo. Ngokujwayelekile bathi isejari leyo yayithathe 4 hours umuntu bese-ke sekuphelile esehlizini. Kodwa yena ngenxa yokuthi ukhuphele isitulo waze wathatha 5 hours, waphuma-ke lapho wayesehamba eseya ku-IK lapho ngayayinakekelwa bathi se-ICU. Wahamba waya khona, wahlala khona usuku olulodwa. Ngelanga elilandelayo bamkhipha-ke futhi ku-IK, bamusa ku-ordinary ward lapho-ke aseyolekelelwa khona. Hayi, uNkulunkulu emuhla, ngambona nje mangifika lapha kuye ngithi uJesu Kristu inkosi. Waphendula naye wathi uJesu Kristu inkosi, sahloshwana. Kodwa ngabona ngathi uJesu Kristu wenzile umsebenzi. Ngithanda ukumbonga kakhulu ngalokho angenzele kona. Ngiyamkhulekela naye ukuthi-ke lokhu amenzele kona uNkulunkulu asukume impela akhonisise nabantu amkhonze njengoba naye emthandile wamupha impilo, i-second chance. Ngoba laphana etheatre kuyenzeka abanye bangevumi, abanye bangaphumi, kodwa yena waphuma ephila. Usebuyile futhi usesekhaya, uyalulama kakhulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi.